kunosisi osibhalelile-ke wayesethi ucela simphekezele eze kuwe uyafisa ukukhuluma nawe ukuze makukhona la khona ahlale phansi nawe akwazi ukuxolisa adlulise lokho kusenhlizweni yakhe. Yingakho-ke ecele mina kunohlelo-ke ngike ngilwenze lokuhlanganisa abantu emndenini uma kuwukuthi basuke bengabonanga ngasolinye. Uthi bafowethu singakhuluma sizesiqandule ekhanda ngesimo sokuthi uma kunephutha engilenzile fanele ukuthi umuntu asho ukucala la kunephutha la yabo nje manisho nisho nje noma ephethe izinyo lo mama lo nezingane zokukhuluma nezingane ingane ayikhala ayikhulumisi naye uthi nawe awukhulumisi ingakho engakwazi ukugcina ekhuluma nawe noma nibonisana ngokuthile. Yingakho eseze wathi-ke ucela mina ngingenelele ukuze nizokwazi ukuthelelana amanzi nikhulumisane nomkuzi ukuthi konakalaphi ukuze kungalungi ngoba naye uthi nani ngokunjalo yinini eningamkhulumisi yena igama sesililodwa yabona mina ngasemanqwangeni sikwancwanga la kubaba yimi ngade ngasho ubaba washona wasala nomama so yena wamzala kwamthini yena kahle uyena ehlusayo la ekhaya ikhiphuda ukuthi ubehlezi kahle ugogo enakekeleka kwaKhumalo noma usuku lomlanda kwaKhumalo akukho wamtshela khona yena noma engabonisana ngakho ekubeni kuyiyona ndawo engcono ayibona ukuthi ugogo engahlala kuyo futhi naye ugogo bekuthokozela ukuhlala khona. Usho njalo-ke Mesho usethi-ke uthembisa umlanda wangabe usakhuluma naye njengomuntu okuwuye owayekade musekhona ngoba efisa ukuthi anakekeleke kangcono. Akazi ukuthi utheme esefika ngapha wafika ngaliphi isivumelwano akasakwazi nanokuxhumana naye efonini akakwazi ukumthola ngoba ifoni yakhe ayingeni. So uyazi ukuthi ugogo akaphilile kodwa manje ugcina engakwazi ukuxhumana nogogo noma ukuza ukuthi usekunjani manje ngoba akakwazi nokufonela ngenxa yalento ephakathi kwenu. Sise yabo ngakhuluma unyakhuluma nje udlanga isikhathi kudlala ngawe yena kafuni umuse izilabelo sezinto ezifanele kwangale lezi aziphula ekhaya ngendlela engafanele ukhulile uzibiza la ekhaya ngisho ngathi uyakhumasha athi uyakuphi uzibiza la ekhaya. So mina nje asisavu uqamanga into ngizoyikhuluma oqonda ukhululiwe uyazi wenzani ngoba ngishotha ngikhuluma nemali ngikho ade foni nje ezikulune ezahlumisa edlule ngangekho la ekhaya angiphezulu ngala Tamba ngathi akafuna tamba athi ukani mithi mina ngithi mithi la ekhaya. Okay. Yes. So wasuka ke kwavalwa plastic nami bese ngivalekile ngingesazi la ekhaya ngisho ngafika la ekhaya bengingabingele lo muntu uma sihlangana futhi endleleni besifana nje sinalo ukuthi singabantu abangalukhuzi abangazani. Kodwa ngesimo sokuthi wayesengibhalele kwaSapho ukuthi uma wami uyagula ngafika. Mangifika cha wangena endlini lapha ngilele noma ekhaya kaMthembu ngihlala khona ngize la ngoba sengizoba angifuni ufika ngiphethe into ngoba mangifika kufa sengazi ukuthi ngiphethe uplastic nemithi. Mangifika la hayi afike nathi hayi uyambona ungathi uyagula cha sakhuluma nje futhi kwakahle uma sesikhuluma sekukuhle sivumelane futhi ukuthi cha ake sihambe ke siyocela usizo kubantu. Uyena futhi waqhamuka nabantu abawu2 esasiyohamba siyobuza ukuthi senze njani ngomuntu ngamlanda lapho gogo. Mina bafowethu angeke ngikwazi ukuthi iphenduke into ibhola labantu ngaboni. Lokho kushiswa yini kule nyanga ephelile ngikhiphe imali ngashiya u990 ebank khipha 1000 ngathenga umthombo ngithi ngifuna ukwenza lento kagogo lapho kuyafuna sekuthi ngisho ugogo ugogo la yaphezulu hayi wayohlala kwaKhumalo kuyiphutha esuka lapho ugogo yaphezulu wayokwenzelwa lento ngithi eyenziwe wathi usithembiso kwaKhumalo ngeke kulunga ukuthi igogo enze namhlanje sasuyahamba la ayikathembiso lelo. Okay. Asithi mulungile akuyehlala igogo la ekhaya bembone abantu bakubokuqala bese siyayenza besenza lenze ngithesa nje ngiyaza ukuthi ngithele umthombo yonke into sekuthi ngisaphezulu lapha ya ugogo uDomo naye ingane engenayo ingane abayikho wathi uDomo ngeke lento izilunge unezimfihlo ugogo nazo ngeke izilunge lento ngayindlela abayifuthi yenzeke lento sidala kanti segijimile uDomo wenza ukuveza la kwaMawungo wathi kuMawungo mina ngizodubula ungo nengane zakhe
ungowatshela uma ungowatshela ingane zakhe abasunguli basho wafuna ngidutshulwe mina ngoba bese ngithi pha athi ngithibe ngithe ngidudubula mina abagijime eqala laba bezo atsheqala hlasela ngathi no mase kunje ake ngithule ngakho umuntu eziningi ngoba yimina sithi umakhokha ngisaphezulu Woyithe thangi lapha ngathatha ugonga ngathatha imali ngayaphezulu ngithatha iqashe imoto ngasho ugogo lapha ya ngafaka amenza khona ubeka zombeka phansi kuphela finish ngithema sengibuza kwasuka ukukhuluma okuningabi thema sengibuza uma uDoma akasafuni ukusho lento yakho ukuthi unefihle khona njengoba nje asafuna enze lapha lento yafuna enze lapha athi uDoma akaqali lokho ngathi uDoma uyena ofave ukhule kakhulu athi ukhuliwe uyena ugogo akhuphe phezulu khuluzo mondle lephezulu lapha angitsho Thethu sisi usuku nosuku kwaze ngaqala engithuka ethi ngumfazi wephepha yena ngeke ezesala ingane engashadile yes engithuka la egcikini angakabana ngane njalo ekomile angabe sekuncane yonke lento ethi ngeke yena izinto ezisala ingane ezingashadile yena uyoshada umshado omhlophe yena ingane uyisala emshadweni thuka mina sisi uNkulunkulu ufakazi yes hayi ke lokho nakho lokho nguthule ngwemukele ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu wayengithi wayengidalele ngafana ngabe ngahamba vele ngaba ngikho besuke lapha noma wakhe lokho engikukhulumayo phakathi kaNkulunkulu nezidalwa la ekhaya mangabe nginamanga ngizongibulala sisi uma besaphethe umoba besaphila sisi besaphethe umoba esaphila ifika ingane yakhe eyithathe asinayo nje impuphu sisi la ekhaya thina eyithathe behambe esitolo emvutshini lapho kwakuthengwa khona bofike bethenge bedle khona mina phela ngeke bekwazi ukuzothenga igrocery edlela ekhaya bedle beqede bebuye behlale nanku umdoni khona isihlahla somdoni esilapha behlale khona sebedlelani manje ukuthi sebezongena ekhaya bezodla baphethe itheni yempuphu ayinasawoti ayinashukela ngalelo langa mhlaba ethandile impilo mina kade ngiphila hayi njengalokho okukhulunywa njengamanje ngiqalele eqaleni lenzonda biyo ayiqalanga isuka phansi lapha ngiphuma ekhaya ngizongena la naze lathela umne wabo ngathi ngisacela ukubusa mhlawumbe ngenza iphutha nake nawudlala imaqashela no antukhululiwe ba akangifuni nangempela akafuni ngisho ingane yami yawalande maphilisi la eclinic uma ungayanga mina ngithumela ingane imvama kuya mina kulanda maphilisi yakho khona lamanga sho lokho okay umbuzo enginawo ke manje iwona ongathithi uzothanda ukuba nzinyana ngoba ubuyele embuzweni wasekuqaleni ukuthi ngendlela eniyibeka ngayo ukuthi ugogo uyanakekeleka futhi usesimene sikahle noma usezandleni ezifudumele isiphi pho isizathu esenza ukuthi ningangivumeli mangifisa ukumbona hayi sesima ubona ukuthi ufuna ukumbona wena ngayela uyombona nakhe lokho kodwa eze ngukhulumela ukuthi ingabikho into ezokuba ukhulume incindezelo evele icindezelekile okay kodwa uba uthi ufuna ukuyombona ungahamba uyombona ukhuluma kokukhulumayo kodwa ke mina bengasekho lapho mina ngoba nalaba abasho lokho inkinga sisi ngizolokho ngicizelela inkinga ebangwayo thina senze igrocery ngemali kagogo ngizofuna ukutshena iqiniso ayenzi igrocery begula nje ngoba ingane yakhe ayisebenzi imali ahamba ngayo eyakhe yempesheni thina siyayiphathela sazi ukuthi uzohlala senzele ukuthi mathu uyabambeka njengamanje thatha imali sibiza imoto ehambe lapha yakho laba bangale mali bafuna ukudla ugogo engalitholi usizo lokuya eclinic engalitholi indlela yokuya kodokotela ingakho kunje noma ngabe isonto elilodwa akanenze mama nje le akanenze indlela yena ngifuna isiphapho umzali wakho ngani yami mama akanenze indlela efuna ngayo kuyangifaka uNasidala
Yabo nje manje sekuneningi kufanele sidale nifaka yona. Lokho uhlala inyanga yonke lapha kwakhumalo akwenzeki lutho.